Siyajabula ke Mpoqabulungu Secondary School. uMhleli Foundation uyena obefikile wa organize indaba yama sports. Sahamba sa attenda bekudlala kwaNcedo Mhlophe kuma quarter finals. Mpoqabulungu kwayiyona attendayo yadlula zonke ezinye izikole. Sase sithola iprize ngalokho kwenza kwethu. Saba the best supporting school kwaba Mpoqabulungu. Sabeke sesithola nansiyana trophy, saphinde sathola u5,000 rand. U5,000 rand isikole kwamele sisho ukuthi singathanda ukuthi supportwe ngani uMhleli Foundation. Wabe esasupporta ngamaphepha okutypa nokunfotokophela ngoba ikakhulukazi anisabhalelwe boarding sesiya fotokopa kakhulu. Sishayeke izandla ngokuba i-best supporting school. Siyabonga kakhulu kuMhleli Foundation. Siyathemba ukuthi akucinile ukuthi usupporte ngalokho sinike khona namhlanje. Usazophinda usebenzisane nathi njengezikole ezikhona lapha eMandeni under uMandeni municipality. Siyabonga. Nibasi. Ngiyayithanda ingane eziclean ezigqoka uniform iphelele. Kuvele kwenze usuku lube luhle. Tisho mkhulu siyabonga ukuthi usimukele esikoleni namhlanje. Sizofeza ke izithembiso esayigcina. Sizobonga futhi ukuthi wakwazi ukuthi ingane ngesikhathi sokudlala sisuka ku2 years hard singadlali sihlaselwe iCovid. Kodwa wakwazi ukuthi ingane zakho uyidedele ihamba ifike emagroundini. Then that is the reason why and the only reason why ukuthi sibe la sizoletha lento la uthi omkhulu bese chazela ukuthi the prize the school that won kwaba ukuthi you were the best supporting school kwi tournament kaMhleli Foundation. So nafika lapha na kwacaca ukuthi sifikile Impoqo. Cha, ngiyavuma impela kwacaca. Kwacaca impela ngoba hayi kwathi mase ngekho kwabonakala futhi ukuthi ngazuthi sebehambe. Angazi ukuthi nasenihanjiswe yini. Kodwa ke it's a story for another day. Kodwa le impact enayenza ngaleli yalanga. Le impact enayenza ngaleli yalanga yaba nkulu ngendlela ukuthi yakwazi ukucover lezi ezinye insuku esayisekhona. So sizocela ke la ukuthi going forward ngoba vele uMhleli ukhona is here to stay na next year siyadlala. So sizocela ukuthi uma kufanele sibe semagroundini ngempela. The support enayinikeza uMhleli yona le esilethela namhlanje. Nathola iprize ka 5,000 njengoba uthisha omkhulu eseshilo wasesho the need of the school. Sizoletha yona ke namhlanje le into eyisidingo esikoleni ukuthi ngokuza kwenu emagroundini nimemeze nidlala ingoma nenze yonke into ilokho esasikuthanda. Ilokho esasikuthanda ilokho kwenza futhi ukuthi niphumelele. Namhlanje nje kusuka namhlanje kuya le umuntu owayekhona egroundini uzobaza ukuthi iphepha azolithola ukufotocopy kulona amandla akhe. Umsinda ubanga egroundini awubanga ngake eclassini. Umsinda ubanga egroundini ke ukuthi leli phepha leli noma ungalithatha futhi uhambe nale uye ekhaya uyolifunda ungalibuyisi. Kanti lo le information yakho vele ukuthi uyofunda. So siyabonga kakhulu ke into enayenza. So as an LOC nawenza umsebenzi wethu ube lula. Siyabonga kakhulu sicela nisha elihlombe. Niqhubekeke nje nokugqoka uniform nibe nje nibe clean nibe neat ungayishebi nenye into uniform. Ube clean ube neat uma ubona uyishebile sithela ngingakuboni sithela ngoba laba abantu engibabonayo njengamanje bahle kabi. Ngizocela ukunikeza ke iCEO ye foundation kube khona ke izokwenza a formal presentation ye prize esilethe namhlanje babunkosi. From uMhleli Foundation ngicela ukubonga uprincipal ngokusamukela esikoleni nanokuthi anidedele nize nizodlala othisha abebenisupporta ukuthi ni practice
nicule manicula nidlale yonke participation yenu siyayibonga. Kuna LOC la Local Organizing Committee ebiyona ebenishedule ama games ukuthi azohamba kanjani. Ama members akhona sihamba nawo siyabonga ngaphandle kwabo lo msebenzi ubunga kwenzeka. Nani nomsindo wenu egroundini sawuzwa ingakho nathola le ndebe. Next time uma ngabe sibuya la singabuyeli isupport yenu kuphela. Ake sibuye sizopresenta mhlambe the best player number 1, number 2 kanjalo ngokunjalo. Futhi uMhleli asigcinile la njengoba sithi sports for education asigcinile la nasemaklasini sizosibona sifika abaperforma kahle sazovela futhi nakubona ngenye indlela esizovela ngayo. Ababanga umsindo angeke sibuye kubona. So guys ngicela ukuthi nishayele ihlombe ngesupport ena impact enayenze egroundini. Sithemba ukuthi ngokuzazi zoqhubeka. Njengesethembiso ke sisuka nje kwesinye isikole naso esenza kahle kwenye idepartment bayitholile iprize yabo. Nani nathola na indebe esoyidlulisela kubaphathi besikole. Na indebe nayiwinayo. Na amaphepha acelwayo isikole siyawadlulisa futhi nawo sengaweni. Siyabonga kakhulu ngokusibekezelelela. Sithemba ukuthi next time masibuya sobe sibuya silethe amatafula yobe maningi la nezinkomishi namanye ama present ngoba nisazosibona maniqhubeka niphatha kahle niperforma nizosibona sibuya sibe baningi la. Siyabonga. Sicela ukudlulisa ukubonga kakhulu ethimbeni lonke la Mhleli. Sesokwazi nje manje sibe namaphepha sikwazi usenza ama copies laphana. Fonini abafundi ne. Because bese qala ukushoda eoffice. Kodwa ngicabanga ukuthi ke as we move forward senzokwazi ukuthi nibe nama copies enough. Hayibo, hayi. Sekuyaphela abafundi. So ukubonga nje kakhulu ethimbeni loMhleli for everything that they've done for us as isikole. Siyacabanga ukuthi ngonyaka ozayo sokwenza kangcono ngeke igcine la. Guys, asizukuba isikole esisupportayo kakhulu. Next year siphushele ukuthi sifuna ukuthi sibe number 1 kube yithina ama champions from netball team to soccer team ne. Sisonke lapha ngithi. Yeah. So ilokho nje kuphela. Siyabonga for everything guys. Yeah.